Velela. Umuntu azavelela. Mama zalonjani wena? Hayibo. Uma nawe mfazi ndini. Usithathaphi? Isibindi. Esake khuluma nomuntu. Obese phezulu somapho mani ngathi. Wangimoshela. Uliphosela wena. Ukuthanda into yakho. Ngishadi uhlala la kwakho. Yiliphosela leli ngathi. Iyothi ifuna. Ngifuna ukulingisa. Ifeze iphupho lami. Wena wangimoshela. Bengathi uyamsonga kodwa lokho ulile ngati ngolile wena mfazi hayi ubonile wengabe uyangishaya uyangishaya ushaya wami ushaya endlini uyangishaya wena funa umfowethu yabona-ke ozokazizame ukungivima thatha ingane yami khani ngizokuphula umuntu okwangempelani manje angike nizame